Yize ujaji uYvonne Mokgoro ayisethathe umhlala phansi, waqhubeka nokusebenzela umphakathi kanye nokumela izinhlangano eyingathathe entweni nokulwela ubulungiswa kwezenhlalakahle. During her so-called retirement, Yvonne gave a great deal of pro bono time and energy to numerous civil society efforts focused on the protection and the promotion of rights, equality, and civic participation. Udokotela uPhumzile Mlambo Ngcuka umuntu sengamagalelo akhe ekubunjweni kwenhlangano iRhodes Mandela Foundation ikakhulukazi ekuthuthukiseni abesifazane bakuleli. I'm so proud of the work that she did and the young people she inspired there. The young women in particular. Indodana kaMokgoro ichaze ngesikhathi kungena ucingo oluphuma kubaphathi besikhungo abelashelwa kuso lokuthi isikhathi sokuhamba kukamama wakhe emhlabeni sesisondele. On the last day, we got a call from the people managing the facility, and they said, "Today is the day, you know." And I said, "Yeah, I've got a meeting at 12 o'clock, and then after that, I'll come." I said, "No, please come. Today is the day." And I called my siblings. We came. We sat around, talked. uMokgoro uzofihlwa ngesonto elizayo ngoLwesine.